Kahle kahle umbuso wezulu breakthrough uma ungakutholisiswe kahle. Umbuso wezulu into efunwa abantu umhlaba wonke bayayigijimisa, but bayigijimisa endaweni ezirong nangendlela ezirong. Kanti bifuna ukuthi sifune uNkulunkulu. Okokuqala nje thola uJesu abe inkosi nomsindisi okuphila kwakho. That's the foundation. Welcome once again kwiKota2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Sibingelele sibonge umoya ongcwele ekhona phakathi kwethu. Sibonga amandla akhe, uyena osisizayo kukho konke. Thina kukho esingakwenza ngokwazi kwethu nangokuhlakanipha kwethu, kodwa nje sisizwa uyena malanga wonke. Ngibingelela abangcwele endaweni zonke la kufinyelela nje khona le message yeKota2 Media. Ngiyabonga abazalwane ukuthi nilokhu niyeza, niyabukela futhi niyakhomenta kahle. Niyalike, ngiyabonga kakhulu nje ngokulokho nibuya sikhulisana nje ngezwi likaNkulunkulu. Hayi ngoba nami ngazi kangcono noma ngingcono, kodwa lokhu uNkulunkulu akubekile kumina. Lokho baba akubeke kumina yikhona ngithi mangikushare ngingathuli nakho. Omunye naye futhi uzoshare lokho baba kubeke kuyena, nomunye share futhi baba kubeke kuye. Konke mase sesikuhlanganisa sonke siyithola sesizakala. Akekho waziyo kodwa sizwa uNkulunkulu nje kukho konke. So siyayibonga Nkosi. Mangabe yaqala nje ukuhlana nale channel ngizothi ungasashintshi ungayindawo. Ngiyakholwa ukuthi sothi siqeda la uyobusizakale nje impela kakhulu. Sanibonga abazalwane ngakho konke nje kuningi enikwenza okuhle. Inkosi mayingcine nonke futhi nibusise. Ngisasekuyo nje indaba ethi umbuso wezulu ususondele. Khosi kunendaba la ithi ngiqale ngifunde kuMatthew 4 verse 17, because indaba yami nje iqala lapho ngoba lithi from that time Jesus began to preach and to say repent for the kingdom of heaven is at hand. Kusukela ngaleso sikhathi uJesu waqala washumayela. Kusukela ngaleso sikhathi sibamba le njumayelo uJesu athi mayeqala nje shumayela, washumayela yona, sibamba yona futhi yona nje solokho sihambe ngayo. Yona yosiza khona okubalekile kule njumayelo. Athi nje uma ngabe eqala ukushumayela waqala ngayo yona ngempela yosiza okuningi. Lithi ke wathi masirepente, ngoba wayekhuluma nabo futhi sakhuluma nakithi. Wathi masirepente. Ukhumbuleke ukuthi umuntu urepenta nje kwisono, ngoba isono sangena ngoyedwa, and ngoyedwa sathi masingena isono sase thina sonke siyinzalo yoyedwa onguAdam igama lakhe satholakala sonke sesonile. Ingakho ethi masirepente, ngoba wathi uAdam uma ngabe ona waseyakhishwa eGarden of Eden, ipunishment abayithola konke nje emveni kokuba nje sebedlele sasithelo kwathiwa mabangadli, sebehlangane noNkulunkulu omunye nomunye echaza ukuthi hayi mina ngidukiswe inyoka, noAdam naye hayi nami yilo onginikeze yena ukuthi ngibe naye, konke sebethola ama punishment. Lithizwi babe sebekhishelwa ngaphandle kwensimu yase-Eden, and ngesikhathi bekhishelwa ngaphandle kwensimu yase-Eden kungenxa yani isono abasenza, and ever since baphumela ngaphandle. Lithizwi nje mawulifunda baphuma, kusho ukuthi nje ungakuthatha njengokuthi nje kwaba i-step outside the kingdom noma outside the Garden of Eden, ngoba lapho babe sebukhoneni bukaNkulunkulu, babe kuNkulunkulu uqobo lwakhe. Wayefika noma kunini kubona akhulume until kwafika isono, and kwathi uma ngabe sengeneke isono sebephumele ngaphandle, sebekhishelwe ngaphandle, kwasekugadwa ukuthi umuntu angabuyi futhi ensimini yase-Eden azodla ihlahla sokuphila. Umuntu ke wabe lokho eqhela bakude nensimi yase-Eden until kuze kufika uJesu Kristu. Mabe sefikile uJesu Kristu uzothi ke manje umbuso wezulu ususondele. uAdam ukhishwa nje, ukhishelwa ngaphandle. Kuningi uAdam okwakufanele lapha sikuthole ngaye, but okuningi akuzange kusavela. Sekuzovela ngobani ke manje? Sekuzovela ngoJesu Kristu ke manje, ngoba ngoyedwa
umhlaba wonke wona, kanti futhi ngoyedwa abantu bonke abakholwa nje ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi, bonke futhi babe sebethola ukuphila okuyingonaphakade. Ingakho ethi nje thina abantu masiphenduke sawona manje ukuze sikwazi futhi ukubuya. Kumele siphenduke, sirepente, sivume izono zethu, silahle konke. Yona ndlela yethu leyo yokwazi ukuthi masiphenduke. Uthi ngokuba umbuso wezulu ususondele, uyawusondeza manje, uba la eduzane kwethu. Ngifuna ukuphendula la indaba enzima kakhulu ukuthi ungayiphendula, ethi yini umbuso wezulu? Because leyo iquestion nje impela ehleli, siyazwa khona impela uJesu ukhuluma ngombuso wezulu. Yini umbuso wezulu? Khona yini ongawuchaza ukuthi yini umbuso wezulu? uJesu samtholake ekhuluma kuma-parables each and every time. Ever since waqala nje wathi abantu mabaphenduke ngoba umbuso wezulu ususondele, wabese lokho uchaza-ke lo mbuso wezulu, elokho ethi umbuso wezulu ufana nokuthi, elokho ethi umbuso wezulu ufana nokuthi, eyiletha le ndaba ngama-parables. But sifuna ukuthola ukuthi yini umbuso wezulu. Ake siye khona la kwincwadini kaMetu ku-chapter 13. Sizama ukuyithola le ndaba. Ithi-ke isihloko sakhona sithi the purpose of parables. Kodwa thina sifuna ukuthola yini umbuso wezulu. Uverse 10 la uthi, and the disciples came and said to him, why do you speak to them in parables? Abafundi bakhe laba beya kuyena bayambuza, kungani ukhuluma ngama-parables, ngemifanekiso? Uthi kuverse 11, he answered and said to them, because it has been given to you to know the mysteries of the kingdom of heaven. Uthi uJesu, ngoba nina ninikeziwe ukuthi nikwazi ukuqonda ini these mysteries mayelana nombuso wezulu. The mystery, igama elithi mystery lichaza ukuthi unexplainable, something that you cannot explain, ununderstandable, something that you cannot understand, but like unexplainable uyayichaza. That's why uJesu eyiletha in parables, uyayichaza, but kwabanye ayi-understandeki. It's a mystery to them, unexplainable, ununderstandable, ngoba bayafuna ukuyi-understanda laba abantu laba, but abayizwa laba abantu abatshelwayo umbuso wezulu, but ulethwa ngama-parables, abayizwa. So uthi uJesu, kubona ngikhuluma ngabo ngama-parables ngoba nina niyayiqonda indaba yombuso wezulu. Uthi but to them it has not been given, kodwa bona abangafuni ukukholwa kuNkulunkulu, abangafuni nje ukukholwa kuJesu Kristu, abanikezwanga indaba yokuqonda umbuso wezulu. Yabo nje uma ungayifuni indaba yombuso kaNkulunkulu noma ungamfuni uJesu Kristu, then futhi uNkulunkulu uyokwenzela nje ifavor, ngeke futhi azakwenze ukuthi uunderstande, ukwazi ukuqonda ukuthi yini umbuso wezulu. Noma ingalethwa ngama-parables ngayo yonke indlela, ngeke uzuzo-understande ngoba vele wena uyifuna, awufuni futhi ukukholelwa kuyona. But laba babekholelwa kuye uJesu Kristu, ngakho bebemlandela, bebemkholwa. Uthi-ke, it has been given to you to know, ukwazi these mysteries of the kingdom of heaven. Umile umbuzo, yini umbuso kaNkulunkulu? What is this kingdom of heaven? Lo mbuso wezulu uyini? Siyamthola uJesu mangabe ekhuluma la kuMetu ku-chapter 6. Incwadi nje sengathi ukukhuluma kaninganyana ngayo. Uverse 33 ethi uJesu mangabe ekhuluma uthi but seek first the kingdom of God. Lo mbuso lo uthi wona okufanele sowufune kuqala kunayo yonke into. Wakusho ukuthi zonke ezinye izinto ziza after. Eyona nto yokuqala okumele nje umuntu ayifune umbuso kaNkulunkulu. Mhlawumbe ufuna ukushada, before ungafuna ukushada, seek first the kingdom of heaven. Mhlawumbe ufuna umsebenzi, before ungafuna umsebenzi, seek first the kingdom of God. Whatever engathi iza first kuwena, ubuya uzela embusweni kaNkulunkulu, yiwona okufanele sowufune kuqala. Bese lithi and his righteousness, nokulunga kwakhe. Bese lithi and all these things shall be added to you.
konke ke lokho kunye uma nje singenza this part yokufuna umbuso kaNkuluNkulu oqala nokulunga kaNkuluNkulu oqala, konke lokho kunye koza sekusilandela. Right, ake siye lapha encwadini kaRomans chapter 14 ngenhloso nje yokuthola ukuthi yini umbuso kaNkuluNkulu. Ukhumbule underline lawa amazwi lawa yana uthe uma uJesu bembuza abafundi bakhe ukuthi kungani ukhuluma ngama parables wathi uJesu Kristu, ngoba nina niphiwe ukuthi niqonde this mystery of the kingdom of heaven, but kubona ayi cha lutho abazange banikezwe. So mystery but wona umbuso kaNkuluNkulu okhona ophilayo, and futhi unikezwe abantu abakholwa kuNkuluNkulu besesela emhlabeni. Yingakho sithi mangabe sikhuleka sanikeza ukuthi sothi masikhuleka uJesu Kristu eletha this iprayer uthi sithi, but ake siyifunde. Uma ngabe uyifunda uJesu sinikeza umkhuleko uthi ku verse 9, in this manner therefore pray, our Father in heaven, Baba wethu osezulwini, hallowed be thy name, malingcweliswe igama lakho. Your kingdom come, umbuso wakho mawufike. Ufika kuphi umbuso kaNkuluNkulu? Ufika la emhlabeni njengoba sikhona nje, sila emhlabeni. Your kingdom come, umbuso wakhe ufike la emhlabeni. Your will be done, ngoba once umbuso wakhe wehlela la emhlabeni, waba khona la emhlabeni, so kwenza intando yakhe not eyethu. Your will be done on earth, la emhlabeni as it is in heaven, njengalokho kwenziwa nasezulwini. Right, ithi ke ku Romans chapter 14 verse 17, for the kingdom of God is not eating and drinking. Kunekhoma ke la, umbuso kaNkuluNkulu akusikhona ukudla nokuphuza. Sifuna ukuthola yini umbuso kaNkuluNkulu. Abanye bathe uma bebewuchaza umbuso kaNkuluNkulu bawuchaza waba yiprosperity, kwaba indaba yokuthi kufanele ube nemali eningi, ube nama mansions, ube nezimoto eziningi, kufanele nje ube nezinto. Kwaba into nje ukuthi umbuso kaNkuluNkulu kufanele ufake imali eningi khona uzothi uma ujikela ngalo izobuya seyiningi. Yabona kuya ngokuthi ufake imali engakanani. Uma ubheka lapho umbuso wezulu bawenza ube yinto njengothi mangabe ikhuluma lelizwi kushuthi bathi umbuso wezulu is eating and drinking. According to them iwona umbuso wezulu lowo, but lithi for the kingdom of God is not eating and drinking. It's not about ukuthi unezinto ezingakanani nazo there's nothing wrong futhi ukuthi ube nezinto, ube nakho konke. uNkulunkulu angakubusisa ube nakho konke, there's nothing wrong ngalokho, but umbuso wezulu is not about eating and drinking. Right, useyachaza ke la number 1, but righteousness. Okokuqala umbuso wezulu is righteousness. Kushuthi uma ngabe umbuso wezulu ukulunga, uthe uJesu, but okokuqala okumele sikufune umbuso kaNkuluNkulu nokulunga kukaNkuluNkulu, and siyathola lapho ukuthi umbuso wezulu is righteousness. Okusho ukuthi uma ngabe kuukulunga, ngizamela ukuyichaza kulama video adlulileyo ukuthi ukulunga, i-righteousness is when a person is in right standing with God. When you are in right standing with God, kusho ukuthi ke manje wenza i-righteousness yakhe, shuthi manje wenza lokho kufunwa nguye empilweni yakho. Uthi mawuvuka ekseni ukhuleke ucela ukuthi makakuphe i-direction yokuthi wenze ini namhlanje, ungahambi ngendlela yakho nangokufisa kwakho, but uhambe ngendlela yakhe. Each and every day mawuvuka ekseni, mayolala ubonge, baba ngiyabonga baba ukuthi namhlanje uyawanguide, wahamba nami, ngahamba ngendlela obufuna ngayo. Nangakusasa futhi mawusavukile uphinde futhi umcela ahole ama steps akho each and every day. Uma uqala wenza kanjalo, wenza ukulunga kukaNkuluNkulu, and uma ngabe wenza this righteousness, okusho ukuthi this is the kingdom of God. Khumbule, this is a mystery. And uthi kodwa kubafundi bakhe, nina niphiwe ukuthi niqonde nina.
Kodwa laba ngikhuluma nabo ngama-parables ukuthi ngoba bona vele ngeke baze baqonde. That's why ngikhuluma nabo, abaphiwanga bona uku-understanda. Kodwa nina seniphiwe uku-understanda. Usho ngani? Ngoba already bebelandela uJesu Kristu, beqala benza intando kaNkulunkulu. They were in right standing with God. Benza lento uNkulunkulu ayevele balethele yona ukuthi bazoyenza emhlabeni. Number 1, ukulandela uJesu Kristu. Number 2, bese wenza this purpose. Leyo kufanele ukuthi uzila emhlabeni uzokwenza yona. This is a mystery. Kumuntu ongakholwa ayi-understandeki kuyena. Futhi nje kuyena ayichazeki uma ngabe uthi uzama ukumchazela yona. But ibizwa ngokuthi i-righteousness. Uma ngabe usuqala ke manje awusenzi lokho kwakho. Thina sinakho ukulunga kwethu thina. Ukulunga nje ukuthi ngifuna ukuthola umsebenzi odecent, ngingakhuthuzi abantu, ngithola umsebenzi odecent, ngisebenzele uNkulunkulu, kuukulunga khona lokho. But lokho kaningi ukulunga kwethu. Bese kuba khona this righteousness kaNkulunkulu. Le ethi ke manje angisenzi lokhu mina bengicabanga ukuthi yikho kulungile. Sengenza lokhu uNkulunkulu angilethele khona emhlabeni ukuthi mangizokwenza. That is righteousness. Umbuso kaNkulunkulu lowo. Bese laqhubeka lithi and peace. Romans chapter 17. Baliqhubeka lithi and peace, nokuthula. Yabona ke the minute usuqala wenza ukwasembusweni kaNkulunkulu, empilweni yakho uyoba nokuthula okuyisimangaliso. Yazi uzobona impela ukuthi umbuso wezulu akusikhona nje ukudla nokuphuza. Lokhu thina sicabanga ukuthi ikhona ukuthi ube nezinto eziningi nakho konke lokho, prosperity messages lokho. Uzobona impela ukuthi akusikhona lokho. Abantu bayaba nazo lezi zinto lezi, kodwa uthole bengenakho ukuthula. Hey, kukhona ukuthula okuthola uma ngabe kuukuthi wenza you are in the right standing with God, ukwi-righteousness yakhe, wenza intando kaNkulunkulu, uqala ube nokunye ukuthula. Nalokuthula lokho akuchazeki ngoba manje ukuthula okuziwa wena muntu owenza intando kaNkulunkulu, wena muntu osembusweni kaNkulunkulu. Ilento leni yenziwa yilo muntu lona othi njengoba kwenziwa nasezulwini, nami la emhlabeni ngenza khona, ngenza umbuso kaNkulunkulu la emhlabeni. Uqala ube nokunye ukuthula nenye peace. Bese laqhubeka lelizwi leli bese lithi enjoy. Khona nenjabulo la. Enjoy. Enjoy where? In the Holy Spirit, kumoya ongcwele. Khona this joy umuntu abanayo. Yazi mangabe ngisakhula ngiyakhumbula ukuthi sasike siqoqelwe ukuthi kwakuba khona abantu uthola ukuthi umsebenzi wakhe uwunesi. Ogogo nje laba bakudala abaningi futhi sebadlule emhlabeni. Omunye wabo uthola ukuthi umsebenzi wakhe uwunesi, ebeba unesi lapha esibhedlela. Uma ngabe usebenza esibhedlela, eclinic, uma ngabe usebenza eclinic, azabe unesi even nasekhaya futhi engabhadalisi. Ebeba unesi on duty na off duty. Uthola ukuthi nje because lo msebenzi lo uyawu-understand ukuthi mina ngeze emhlabeni ngazela ukuzokwenza lo msebenzi. Kuyena kuyamjabulisa uma ngabe wenza. So ebewenza noma kunini, ebengabalelani. Kukhona othisha beba nesineke nezingane, abe nesineke esimangazayo. Kukhona amaphoyisa abathi uma ngabe ngene ebuphoyiseni angangeneli nje ukuthi ngafika kulo msebenzi ngoba ngangifuna imali ukuze ngizokwazi ukuthi ngiphile. Then uma ngabe kunjalo, awukho kwi-righteousness, awukho embusweni uma ngabe unjalo. Uma ngabe wangena ngoba ufuna imali, then uzoba nenkinga. Ngeke u-experience this peace uma ngabe wangena ubufuna imali. Ngeke u-experience this joy uma ngabe wangena ubufuna imali. Kodwa uma ngabe wangena ebuphoyiseni ngoba wawuholwa uNkulunkulu ukuthi ngena uzokwenza ke manje intando kaNkulunkulu, uzoqala wenza umsebenzi wakho uwenzisise, awurobhi.
imali ikhona noma ingekho yawenza uwenzisise ngoba manje uwe lo uyiphoyisa, hayi ukuthi wenza umsebenzi wobuphoyisa, uyilona. Uma ngabe unesi uyinesi, hayi ukuthi wenza umsebenzi wobunesi. Uma ngabe ukuthi noma ngabe ukuphi la usebenza khona ubayile yonto ngoba vele iwuwe lento uyenza futhi uyijabulela, ikuthokozisa futhi lento ikuthokozisa kuphi lento kumoya ongcwele. There's this joy emangazayo. Ngiyakhumbula nje mina mangabe ngisaqala ukushumayela ezitimeleni, ngoba ngangishumayela ngiyemsebenzini ngiphinde ngishumayele ngibuya futhi emsebenzini. Bekuthi uma ngabe nje sengehlile esitimeleni sengihamba ke sengiyemsebenzini ngibe nenye ijoy emangalisayo. Khona this amazing joy. Uza ukuthi yazini, hey ngaze ngayenza intando kaNkuluNkulu, ngaze ngakwenza obekufanele ukuthi mangikwenze. Even noma ushumayela enkonzweni, after ushumayelile uzizwe uba nejoy, uzizwe ujabula ngaphakathi kwenu, usho ukuthi yazini ngenze lokho bekufanele ngikwenze. Ngiyaye ngibone abanye babazalwane befikile bezoletha ama testimonies khona lapha, athi umuntu mayeseqedile umuza umuntu ethi hey ngaze ngakhululeka. Khona manje useqala ukuthola this peace manje, because bengazi ukuthi le message anayo uyoyideliver nini, but the minute eseqala eseyideliverile qala uba nepeace, uqala manje ukuba nejoy ngaphakathi kuyena kuphi kumoya ongcwele. Iza ngani yonke lento? Kusho ukuthi manje use in right standing with God, wenza this righteousness ngoba umbuso kaNkuluNkulu is not eating and drinking, but righteousness, peace and joy in the Holy Spirit. Yabona ukuthi umbuso kaNkuluNkulu umbuso impela ukhona lo mbuso lo ukhona uyaphila futhi uphila kwigona phakade, and one day sizodlula emhlabeni siye kuwo lo mbuso sophila kuona ingona phakade. But lo mbuso futhi before sidluleke manje emhlabeni siye kuona sophila ingona phakade, siqala ukuphila la emhlabeni. That's why uJesu Kristu wathi abantu mabaphenduke ngokuba umbuso wezulu ususondele. Siqala ukuphila la emhlabeni, siqala ukwenza intando kaNkuluNkulu la emhlabeni la. Asigijimisi thina izinto, cha thina sibona abantu abafuna izinto njengezwe. Izwe yilona eligijimisa izinto, mase seizwe futhi selitholile izinto baphinde bangabi futhi nokukhululeka, babe nestress futhi lezi zinto sebeyitholile iphinde ibaxake futhi. Kanti thina sifuna umbuso kaNkuluNkulu nokulunga kukaNkuluNkulu, and mangabe sekunjalo lezi zinto zithi ziza nje ziza sezisilandela, and thina siyayibona khona ukuthi ziyasilandela, but asenandaba nazo, sesinendaba nokwenza okwasembusweni. Ngoba masenza le ndaba yasembusweni, kunekulunga lapha, kune righteousness, kune peace esiyaziyo esiyitholayo thina, kune joy in the Holy Spirit uma senza le ndaba yasembusweni. Ngizamanje ukuchaza ukuthi yini umbuso wezulu. uJesu mangabe khuluma wathi mystery uyibeke ngalolo hlobo, uthi kodwa nina niphiwe ukuthi nikwazi ukuyiqonda this mystery. Abasezweni soze baze bayi understand. Mhlawumbe adlulele futhi nakuleli verse leli kuHebrews. Ake sibhekelana kuHebrews ku chapter 12 verse 28. Samukuthola nje ukuthi yini umbuso wezulu. So thatha nje verse 28. It is therefore, since we are receiving a kingdom. Umbhalo wabhala la uthi samukeliswa, since we are receiving a kingdom, ukhuluma nabantu abasesela emhlabeni. We are receiving this kingdom, siyawuphiwa lo mbuso. Since we are receiving this kingdom which cannot be shaken, lo mbuso lona can never be shaken. Once wathola lo mbuso awubusaba umuntu oshekwa noma ngabe yini. Akusenomuntu ozoqhamuka kwena azothi we uthi uyashumayela, thina sazozibana abashumayela kangcono. Yabona wena lento oyishumayela yayikho. Yabona uma ngabe kuukuthi awukho embusweni kaNkuluNkulu uzothi mawuthi ayibheka futhi ungazazi izindaba zakho, uzothi mawuthi abheka cause le mystery kwena ayikakafiki. Uzothi mawuthi abheka ukuthi ngempela yikho into engiyishumayela, ulahle phansi uyeke. Uyabona nje kulula ukushaykhwa noma ngabe yini uma ngabe kuukuthi awukho embusweni kaNkuluNkulu. But lithi lelizwe, since we are receiving this kingdom,
which cannot be shaken. Kusho ukuthi ke manje this kingdom, the time uwamkela lo mbuso lona ufika uzithola ukuthi wena ubani kulo mbuso. Mawuqeda lapho umubuya ula emhlabeni wenza lentando yasembusweni, awusekho kwi competition, awucompete namuntu. That's why kungabi nento ekushayikayo, ngoba abantu abaningi uma ngabe ubabhekisisa benza izinto beyiqala along the way bayishiye phakathi bayiyeke, kushuthi bathola umbuso osashayikeka, akusuwona kaNkulunkulu. Abakazitholi bona ukuthi bangobani, abakazitholi ubu-reality babo. That's why beshayikwa noma ngabe yini. The minute wayithola nje ukuthi mina ngingukuthi embusweni kaNkulunkulu, then you are receiving a kingdom which can never be shaken, which cannot be shaken. Awuzamazamaziswa, awushayikeki lo mbuso. Uba wena ucompete namuntu, like uhamba kwilane yakho ukuthi ozibani bathola ini nani kulungile, abakutholayo nawe uyothola lokho okufanele. Wena ujabulela ukuba kwilane yakho kulo mbuso, lo mbuso lona why ukujabulisa? Because kuona kune peace, kune joy in the Holy Spirit. Right, since we are receiving this kingdom which cannot be shaken, let us have grace. Ke kusho manje na sekufanele ke manje singahambi isinoma ngabe isikanjani, ngoba phela nakulo mbuso kufanele kube nendlela esihamba ngayo ukuze singeke sikwazi ukuyilahla indaba yasembusweni, ukuze singeke sikwazi ukuthi sithi sesitholile ibreakthrough engaka. Kahle umbuso wezulu breakthrough uma ungakutholisise kahle. Umbuso wezulu into efunwa abantu umhlaba wonke, bayayigijimisa, but bayigijimisa endaweni ezirong nangendlela ezirong. Kanti bifuna ukuthi sifune uNkulunkulu. Okokuqala nje thola uJesu abe inkosi nomsindisi okuphila kwakho. That's the foundation. Umconfess ukuthi uyinkosi nomsindisi okuphela kwami. Uthi mangabe usukumconfessile ukholwe futhi ngenhliziyo ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo. Iyona foundation ke leyo yokuqala. Ufuneke manje umbuso kaNkulunkulu. Ngathi manje ususindisiwe. Musa kugijimisa ukufuna ama positions agcwele emasontweni. Thina sithi masiqeda ukusindiswa sesifuna ukuthi futhi sithole nama positions nazo zonke lezo zinto. Funa umbuso kaNkulunkulu nokulunga kaNkulunkulu. Uzozithola ukuthi ubani. Even kwalokho zonke lezi zinto ezifunwa yizwe thina sizukuzifuna zona zoza zisilandela. Since ke sesithole this kind of a breakthrough yalo mbuso which cannot be shaken. Isimangaliso angazi bangaki namanje abangizwayo. Wathi uJesu mangabe ekhuluma bembuza abafundi kungani okhuluma nabo in parables. Uthi because kunina niphiwe ukuthi ni understand this mystery. Kubona abaphiwanga ukunderstand i-mystery le, but ngiyathemba umoya ongcwele ulokhu uyayambula njengoba ngiyikhuluma. Now that usuyitholile le ndaba engaka, let us have grace. Hlale kulo musa, singabe sasuka ke kulo musa ngempela, kungabi nento futhi ezosizamazamisa isishake isinyakazise, by which we may serve God acceptably. Okusho ukuthi manje sekufaneleke ke umseva kanjani uNkulunkulu ngokwamukeleka? Umseva uNkulunkulu ngokwamukeleka ngokuthi wena sewuyazazi ukuthi ubani. Then umseva uNkulunkulu acceptably. NoNkulunkulu mangabe bheka athi yes ngempela ngiyamamukela lo mntwana wami, uhamba kwilane lami, ukwi righteousness lo mntwana lo. Uyiwumbuso kaNkulunkulu lo. Ithi ke manje we serve God acceptably with reverence. Shuthi mangabe simkhonza uNkulunkulu, senza intando yakhe ngokwamukeleka, with reverence, ngokumhlonipha, and godly fear, nangokumesaba uNkulunkulu ngobe nguNkulunkulu. Hayi ukumesaba ngobe yisilwane, but ukumesaba because unguNkulunkulu. That's why kufanele simesabe. Ungumdali wezulu lomhlaba, impilo zethu ziphethwe uye. And why kufanele simesabe? Ithi ku verse 29, for our God is a consuming fire. uNkulunkulu wethu umlilo oqothulayo. Akumelanga nje size isinoma ngabe isikanjani. Mhlawumbe uyakuthanda na ukushumayela before ungagijima uyoshumayela, ngoba into oyibonayo ukuthi uyayithanda, uyayifuna, futhi uthi mangabe ulalela ukuthi hey mina ngashumayela futhi kangcono, futhi mina ngiphiwe ukwazi ukuchaza. Before ungenza kanjalo, remember ukuthi lo uNkulunkulu umlilo oqothulayo. So iqala ekuqaleni funa umbuso kaNkulunkulu kuqala,
nokulunga kaNkulunkulu kuqala. Ngoba uma ngabe ngeke uyenze le, uzoba nenkinga. Uzomseva uNkulunkulu but umseve ube ungamesabi. Uzomseva futhi ube ungamhloniphi. Baningi abenza kanjalo. Bamseva uNkulunkulu abamesabi futhi abamhloniphi. Futhi sebeze bakhohliwe ukuthi he is a consuming fire. Ekugcineni kwakho konke, you will be held accountable ngawo wonke amazwi sakhulumile. But ikhona indaba yombuso, idinga nje umuntu noNkulunkulu. Yabona nje uNkulunkulu kunento ayambulayo, kunento ayivezayo, and manje eyafihleka ngenxa yesono. Ukhumbula isono sathi masingena sagqiba into eziningi. Manje kufanele lesisono nje, that's why kufanele sirepente khona kuyophuma lesisono, khona kuzakwazi ukuthi kwambuleke le ndaba yalombuso osusondele. And once kwambuleka lombuso, njengoba nje silifundile izwi, we will have peace lesiyidingayo and joy in the Holy Spirit. Igama lami ngumduduzi ngakwaShabangu. Asiphinde sihlangane futhi kwivideo elandelayo ngomusa weNkosi yethu uJesu Kristu. Inkosi ingcinele nina enibusise. Akukho la esingaya khona, sohlala la sithi uJesu Kristu uyinkosi. Amen.